Commanders morning. Sondelana ngixoxele nansi indaba. Asigilwa yini uFloyd Shibambo? Asigilwa yini uFloyd Shibambo? Floyd Shibambo uzani commander ngixoxele nansi indaba. Floyd Shibambo yena lo sesimkhulumele kangaka sithi hawu kuhlala ngoFloyd, hawu uFloyd esebenza ngakadoti. Hawu uthiwa uFloyd ziningi indaba engiza nazo. Hayi vulani indlebe makhomanda nilalele. Kuthiwa uFloyd usejoyina inhlangano ngazi inhlangano imawusa bani kwasha kwacima kwavutha amalangabi. Angazi noma inhlangano yabasebenzi noma inhlangano yezepolitiki. Thiwa nayo inhlangano ndini le ayijoyinile. Thiwa uyotshontsha imali nakhona. Ngoba we commanders. Kuthi uyiqedile imali yomkhonto. Wona ama 10 rand lawo ebeniwakoleka. Kuthiwa uwatshontshile uFloyd. Kuthiwa uFloyd uthunyelwe uMalema. Kodwa Julie kodwa fikile Mbalula wawuyishilo lento. Ukuthi uMbalula ukuthi uFloyd noMalema abasoze baxabana labo bantu. Kuthiwa umuntu obehind lapha ngoba lokenza kanti kena akazi lutho yena uyamnyanya uFloyd. Kuthiwa uJulius Malema. Kuthiwa ebezobulala lokusebenza okungaka esisikwenzile sizama ugruma abantu ukuthi beze kule nhlangano lena ezolwela ilungelo lomuntu omnyama. Thiwa la kuthina uzovela as if kunina abantu baseSouth Africa uvela as if umuntu osebenza kakhulu kanti ngale eceleni uyeba. Thiwa iyashoda ke imali yakhe, thiwe bethi uzovula inhlangano yakhe. Thi usamayizisa nje njengamanje njengoba esengene lapha yana kuyimawusa bani. Hawu Floyd sesikhulumele kangaka baba. Sesikhulumele kangaka kodwa wenyiko sesikhulumele kangaka. Kanti Floyd uyeba. Uthiwa inhlangano ikoleka 228 million. Hawu Floyd. Kodwa nawe indaba ezitha Phumlani Mfeka awusangitsheli ngani ngibona mina kuqhantsha uPhumlani Mfeka uthi ngiyakhuluma naye mina undaba ezitha uPhumlani Mfeka uthi zikode wena kodwa ungazophatha uFloyd. uFloyd siyamazi phela thina uyobo kanti imfihlo engaka baba ukuthi Floyd indini lo ufike ukuzokweba imali yomkhonto. Kuthiwa iphelile imali yomkhonto iphelile thi umkhonto ulele ngesizwe when it comes to financial. How Floyd ngikubona nje baba ungagolozi makuthiwa asuka kulesikhundla sika SG. How baba Floyd ngikuthembe kangaka yazi ukuthi bangaka mina South Africa bakuthembile bonke le Everton Center thiwa sihamba noFloyd nihamba niyaphi noFloyd hamba nesikebengu kodwa nani baphathi bomkhonto abantu baziseni ngesigebengu ningaloke nisimayizisela. Uyabona ngoba phela lo muntu uyithengile inhliziyo yabantu. Uyayibona ndaba bengisayibuza nje ukuthi njoba uFloyd noMalema babehlangene bethi zuma masifoni uzoba kahambe yena wayesejika phakathi lokho ndlonzi kusabile kuthiwa nako uphume lapha emkhontweni lapha ku FF kuthi kuze la kuzolekelelana noFloyd ngoba ngathi uFloyd wayengayenzi kahle umsebenzi wakhe. Kwaphuma ke lo kundlonzi kwathiwa abeze ezolekelelana noFloyd lana thema isuka lapho waseBrikisho kwathiwa mana kancane khona iplan esiseza nalo. Yabona hawu kasho ukuthi kanti ubaba yi-intelligence le, that was the head of intelligence. Mina ke ngithola zonke izinto kuthiwe becalculation lo muntu yini ucalculation kuthiwa izinto beyiphinda kawu4 lo doti. Yeyiwe uyisiphupho yini yona le kuthiwe beyiphinda kawu4 izinto. Kuthiwe into bayo 100 rand nebethi 500. Wakho umuzi omkhulu 25 room eyisitezi something kuthiwa wathenga iplaza enama ankole ulandela abangani bakho lamaphosa abanama ankole. How Floyd ngikuthembe kangaka baba. Phinde ngithembe kwapolitiki mina angisakuthembi baba uyezwa. Thiwa ke nakhona lapho kuyimawusa kuthi uzokweba mkadeni thi uzokweba ngoba ethi uzonifaka eKZN nje anifake eMajuba region. Uyazi ukuthi lapha eMajuba kunabantu abamlwelayo inkinga abamlwela nje yabazi ukuthi usimoshe kanjani lo baba. Asinalutho manje sibuyele manje sebankrupt manje.
ngoba bese sithe upick up. Weba baba, uyeba doti, uyeba. Hawu. Mazwami Nkosi yami ngizama ukuvikela lo baba. Kanti uyeba.